Ngelabalandeli be-channel ethi sichaza kuyona amaphupho igama lami ngohleli wesibongo Wambotho-ke. Namhlanje ngesifiso sokuthi ngeke ngichaze lapho khona umuntu ezithola khona ephusheni lakhe ephupha egijima ukuthi ngabe kusho ukuthini-ke kuyena lokho-ke. Ake ngiqale ngisho kanjena-ke. Ukuphupha, ugijima sizokufaka ngaphansi kwezinto ezimbili. Khona ukuphupha ugijima okusho ukuthi wena ulwisana nezitha noma izitha zilwa nawe, noma ungaphansi kwengcindezi yabantu abakubangisa okufisayo wena. Size kube ukugijima okuqondene nokuthi wena edlozini lakho noma ubuwena bakho utshengiswa ukuthi kunesimo wena qobo lwakho empilweni yakho wena ozibekele sona noma osifisayo ukuthi sigcine senzekile. Ngaleyo ndlela leyo uvezelwa ukuthi lesi simo sifisayo sezifiso zakho ungayeki ukuthi ulwele ukuthi sigcine siphumelele sifezekile isifiso sakho. Sikufaka nje ngaphansi kwalokho kube kubili ukugijima ukusho okuchazwa ephusheni lakho ukuthi ngabe kuqonda ukuthini. Vele ke bakwethu wonke umuntu uyazi ukuthi ukugijima ukusho ukuthini. Ngilapho usuka khona endaweni ethize. Okokuqala lokho lapho usuka khona endaweni ethize uze uyofika endaweni ethize ngokuzikalela wena ibanga lakho ufuna ukulihamba. Lokho kuqondene ngqo nawe nempumelelo yakho nendlela ozibekele yona wena, izinto ezingama goals akho ukuthi ngifuna ukusuka la ngiyela. Yilokho okuchazwe ephusheni lakho ukuthi wena njengoba usuke uyibona ugijima nje ukusho ukuthi wena kunezinto ozifisayo ngempilo yakho ukuthi zigcine zenzekile. Ngaleyo ndlela kube usutshengisa ukuthi ungapheli amandla, lokho okwenzayo qhubeka nakho kuyogcina kunjani kulungile ngaphandle kokuthi uze uhlanganise izinto eziningi uyifaka kwabanye abantu, kodwa uyozisiza wena ngaphandle ukuthi uzukhalele kakhulu abanye abantu abaseduzane nawe noma ubani, kodwa uyozisiza wena kulezo zinto ozifunayo. Njengoba usugijima wena uyozisiza wena ukuthi ukwazi ukuphumelela. Ngaleso sikhathi yobe usucabange kahle ukuthi cha, umuntu ohluphekile la yimini, umuntu ofuna usizo la yimini, umuntu ofuna ukuthi egcineni ethole lezi zinto aziqondile yena ngokuzibekela yena kwakhe. Shuthi ilapho yena ekuveza ngokuthi kusuke kugijima yena ukusho ukuthi lokho okufunayo uwena ozokwenza ukuthi ugcine kuphumelele, kodwa futhi ungalilahli ithemba, ungaphelelwa amandla, qhubeka wenze ngale ndlela owenza ngayo ukuze kuzogcina kulunga, kodwa efaka wena qobo lwakho amandla akho nendlela ocabanga ngayo nendlela owenza ngayo izinto, ngoba leyo ndlela itshengisa ukuthi ifuna bani, ifuna wena. Uyabona, uma uyiphuphe nje ugijima, lokho ngikusho ukuthi lapho ke uma kwangempela usuka la kulo ngxenye ethize uze uyofika kwenye ingxenye ethize la uzibekele khona ukuthi uzogijima, usuka la uze uyofika la. Mase kuba khona ukugijima lapho uthola ukuthi khona ugijima ngoba ubalekiswa into ethize noma ubalekiswa abantu abathize. Lokho sifaka ngaphansi kwezitha-ke uma nasephusheni vele wena uthe uphupha wabe usuziphupha ujahwa ngabantu. Leyo nto-ke isuke isingena-ke ngaphansi kwabantu abayizimbangi nabantu abakubangisayo ngesimo sempilo wena oyifisayo-ke uma kuyisemaphusheni leyo nto uyiphuphayo. Ake ngithi ngizame-ke ukuthi ngihlukanise ngenze nezibonelo zawo amaphupho okugijima-ke. Ake ngiqale kanjena-ke. Ake ngithi uziphuphe wena ugijima emgaqweni. Ugijima nje ugijima emgaqweni uthola ukuthi awufiki kodwa la ofanele ufike khona. Kusho ukuthini lokho? Kodwa uzibone ugijima emgaqweni noma ngabe uyitiyela noma ngabe kuthiwa ukanjani-ke ngizochaza-ke ngakhona ngaphansi kwemigwaqo. Uma ugijima emgaqweni oyitiyela futhi oyitiyela eli-smooth, ngazi noma nithi li-smooth noma nithi li-fine, lokho nje, kodwa ngicabanga ukuthi ngizongizwa. Lokho kusho ukuthini kuwena? Kusho ukuthi wena unezinhlelo zakho noma unezifiso zakho wena ozihlelile empilweni ukuthi uyakufisa ukuthi lokhu ugcine kuphumelele. Ngaleyo ndlela usuzibona usugijima, okusho ukuthi izifiso ozibekele zona wena empilweni yakho, uma ngase wena njengoba sokuwena ogijimayo, uma ngase wena ugxile kuzona uzinake lezi zifiso zakho, leyo nto isho ukuthi siyophumelela kalula. Ube nawo nje amandla onomdlandla wazo ukuthi ugxile kuwona, uzinake, uzenze ngokweqiniso phezu kwakho, ube nje nalawo mandla. Lokho ukugxila nokuba nomdlandla nokunaka kwamandla okugijima ephusheni, okusho ukuthi
kuyophumelela kalula ngoba nomgwaqo wakhona njengoba uyitiyela uyothi ukwenza umgwaqo oyitiyela utshengisa ukuthi ayikho into eyisiphazamiso futhi kakhulukazi mawuqondile uyothi mawukwenza lokho ungaphazanyiswa yilutho konke kuzenzakalele kodwa umuntu ofunakalayo lapho bani uwena okufanele ulontuze yonke into yakho yenzayo uzinikele ngayo yonke indlela ngawo wonke imicabango yakho nangawo uzikhandle uyona ifuna wena wena ukuthi uzikhandle ungaphelelwa amandla uyolunga kuyokwenzeka nje kalula mangase wena ungaphelelwa amandla uzikhandle unganaki ungafaka abanye abantu kuloyonto ukuze ibe lula njengoba ngisho ukuthi uma uyiphupha ugijima etiyeleni uwedwa lonto ifuna wena izokulungela kalula uma ungeke uzofake abantu abathize kuwena entweni yakho ufuna ukuyenza. Ngiphinde ngiqhubeke ake ngithi uphinde waphupha ke futhi uyagijima futhi emgwaqweni ongabe une gravel yabona ugijima wedwa futhi nalapho kusho ukuthi leyo ndlela nalezi zinto ozifisayo ngokwakho yebo zona zifuna wena zifuna amandla akho zifuna ukuthi ungaphelelwa amandla zifuna ukuthi uqine ube usebenzele ngokomqondo nokucabanga nangezenzo nayo yonke into yakho ukuthi ube neqiniso kuzona bakuthembisa noma kuvela ukuthi zingenzeka kodwa ke zingenzeka ziseziphumelelo kodwa ke uma umgwaqo utshengisa ukuthi umahadla okusho ukuthi noma une gravel okusho ukuthi lezi zinto ozifunayo azizilula ngalendlela wena ocabanga ngayo izinto fanele uthi ukuhlehla kancane ngoba abaphambilini bazifunile bangakwazi ukusithola kodwa ke nawe vele yakhe indlela fanele idlule lapho laba bathiza bangalungisa yabo njengoba uyigravel utshengisa akulungisiwe indlela leyo usafanele iqala ihanjwe nguwena uyiwena ulungise kuze kube lo udlula izobuka uwena oyilungisayo idinga ukuthi uzimisele uqine kuloyonto ngoba abangemumva abadlulile kwena abaphambili ake ngithi abadlulile bona abakwenzanga lokho abasibonanga isidingo sokuthi bahambe le ndlela ingakho uzofica umgwaqo wakho unjani une gravel kanjalo okusho ukuthi fanele udlule kuleso sigaba leso uma sewudlulile kuleso sigaba uyobe usukwazile ukuyenza lento noma nje usukutshela ukuthi ugijima nje wedwa lapha kule ndlela ogijima kuyona kunabangayihambanga eqaleni okudinga ukuthi wena njengoba uhamba yona zimisele yazi into yakhona kanjani ke bakwethu khona umuntu okafune into ayifise into kodwa uthola ukuthi mase elandelwa into ethi we konje nosibani wayifuna lento yangalunga musake ukuthi ulandele lokho wena zimisele ngokwakho ukuthi wena uwena indlela enze ngayo uyazi noma ngabe kuthiwa ukubona phambi kwakho kodwa indlela emcabango wakho nokuyinikela kwakhe nangemthandazo yakhe nangokukhuluma nabantu bakubo awukwazi wayekumisa nabantu bakini awukwazi wayekumisa kanje ingakho kuyigravel okusho ukuthi yebo bakhona abadlulile abangakwazanga ukuyihamba le ndlela kodwa uyatshengisa ukuthi le ndlela ofanele uyihambe inamatshe iyahlaba inedust uzohlangabezana nezinkinga ezithize khona usahamba yona kodwa ungahlehli iyona njengoba utshengisa ukuthi uyagijima uhamba nje kuyona iyona kodwa isadinga ukuthi wena uzinikele uzazi ukuthi zikhona inkinga ozohlangabezana nayo ngoba futhi injani isuke kungalula lento osuke uyifuna ngenzeka ukuthi ufuna into ethi kubankulu ebahlulayo abanye abantu kodwa wena fanele wenze njani uyihambe ngoba usuze watshengisa ukuthi ukuyona iyona impela njengoba uzibona ugijima kuyona iyona impela kodwa zithi ukuzimisela kakhudlwanyana kunakuqala uyabona uma nje uphupha ugijima okusho ukuthi into ethize efunwa nguwe leyo etshengisa ukuthi ingahanjwa nguwena leyo ndlela iphumelele ngokuba usutshengisiwe ukuthi fanele wena uzikhandle ukugijima kukodwa kudinga amandla kudinga umfutho kudinga ukuthi kwasemzimbeni wakho ukhululeke ube fit ube nayo yonke ishuthi ngaleyo ndlela izinto ozifisayo iba strong phezukwayo ungalahlekelwa ithemba zitshela ukuthi le izogcinisa iphumelele ungalahli ungenzi into masothi uyishiya endleleni uyabona ngoba suke sekubonakele sebeqalile bekusiza ukuthi le iyona qhubeka nayo hlanganisa ukuthi kwabheda angeke ngenze kanje kwangalunga ake ngenze kanje indlela nje enjengaleyo hayi ngisi futhi uthe uyaphupha waphupha uzibona ugijima ke unyuka intaba okusho nakhona kusho lokuthi impela indlela kuyona iyona lezi zinto ezifunayo wena ziyizona kodwa ke kusanezi zimo ezithize ake ngikhuluma indaba intaba uma ubona intaba ayisho ukuthi njengoba kusuke sichaza ngokuthi intaba kanje isho kuwena ephusheni
isho izinkinga zabantu bakini abazenzile ekuqaleni bangazilungisa kwaba umthwalo phezu kwakho. Okusho ukuthi wena fanele uqale uyothi uhambe indlela yakho yempumelelo yakho, ake ngisho kanje, idlula ezinkingeni zabantu bakini abangazigcinanga, bayeke ukwenza izinto ezithile, bayeke ukuthukoza kwaba yizinto lezi zakhelana zize ziba nkulu, zize zifaniswa nesimo sentaba ephusheni kuwena. Ngaleyo ndlela, indlela wena mawuphupha ugijima uzugijima intaba, kusho indlela yakho yonke idlula ezintweni zabantu bakini abangazilungisanga edlozini nasemndenini wakini okhona futhi ophilayo nakhona basawona benza yonke into, kodwa fanele wena udlule kuzona zonke lezi zinto ukulungise nakho ukunqobe uze kube kanjani uyaphumelela. Kusho kanjalo. Ngiphinde-ke manje ngiye ngize ngicabanga sebezwile abantu la kungekho khona izitha, uziphuphela nje wena ugijima. Ake ngiphinde ngenze kanje. Khona umuntu okathi uphuphe erawunda, elokhu erawunda indawo eyodwa, erawunda indawo eyodwa. Kusho ukuthini? Nosho ukuthi into eyicycle nje. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi wena indlela ohlela ngayo izinto zakho, indlela yakho ohlela ngayo izinto zakho, yebo iyona, kodwa indlela yakho injani? Ayiyi phambili. Kwenziwa yini lokho ke? Kungenziwa ukuthi mhlambe ekhaya lakini izinto nithi uthi mase ungathi usuye empumelelweni mase kuba khona iminyango evalekayo kuwena, kungaba ke isimo uzithola usigqiqa endaweni eyodwa ngoba wenza into futhi okokuqala yenziwa abanye, amaphutha enziwa abana, uhamba phezulu kwalokho, kanti fanele uzitshele ukuthi wena uwena lento uzoyinqoba kanje. Ungenzeka futhi ukuthi kube izinto ezingenziwe kuwena ethi mase fanele indlela iqhubeke phambili, uthola ukuthi ulokhu uzungezwa entweni eyodwa ngobani? Shuthi lapho ekhaya lakini nibe abantu abenza bezama ukusolva inkinga ngendlela eyodwa. Nawe uma ukuthi kwathiwa asikwenzeleni lokho, asimenzeleni sibone nakuyena mhlawumbe wenziwe isiphandla sivele singalungi, phinde futhi nokulandela kuthi usefike esigabeni esingasimenzela isiphandla kuvele kuphinde futhi singalungi, uzoyiphupha ke urawunda endaweni eyodwa ngobani? Bekani phela lesi siphandla esinisenzayo ukuthi yindaba singalungi, khona phela kuzoba khona into eyaphambili eqondayo. Mhlawumbe ngiyenzeka ukuthi abantu base angilinganisa ngaso, yabona, mhlawumbe ngiyenzeka ukuthi nisenza endaweni errong, nalo uyakhula futhi nawe uyesenza la, kuzoba umjikelezo ngoba asisizi umuntu. Uzolokhu uzibona ke urawunda endaweni eyodwa, kanti uma fanele niqale phansi nifanele nibuke ukuthi hawu sangabasiza laba abantu lesi siphandla. Okusho ukuthi noma yangabasiza lento eniyenzile, yangasisiza lento eniyenzile esiyenzile ekhaya, yilapho ke esenisuke nina nibhekisisa ukuthi yiphi konje indlela esingenza ngayo ukuze lento esiyenzayo izoqhubeka uya phambili. Senihlala phansi nihlehla neyemuva ukuthi leso sibongo esibizwa ngaphansi kwaso si-right, le ndlela esenza ngayo niqondile, lokho esikwenzayo kuqondile yini? Nithole nina lapho. Ngasikhathi nithola lapho seniyaqala seniyalungisa-ke, yilapho usuzibona wena ukuthi ma ugijima umgwaqo wakho usuyawubona-ke, usuyaqonda. Kodwa ma urawundi, lokhu urawundi indawo yodwa, okusho ukuthi ezintweni enizenzayo ney'ntweni oyifuna ney'nto oyihlelile wena ukuthi zikusize ube nendlela yaphambili, cha, nigide endaweni eyodwa. Kwenzeki nawe isimo ngaphansi kwayo sikuphindisa into eyodwa futhi eyisimo sokuthi angeke kuze kuye phambili. Kusho lokho mase ngibuya ngize lapho uthola ukuthi khona umuntu uziphupha egijima kunabantu abamjahayo. Okokuqala, lonto ke nje ibika ukuthi wena empilweni yakho uhlale ube nabantu abanjani abakufisela ukwenza izinto ezimbi ekulaleni kwakho, abakusuke bekuganga bekwenza yonke into. Ilapho usuzibona wena ugijima, okutshengisa ukuthi uqwashisa ukuthi ugijima ubaleka, ukutshengisa ukuthi wena ezintweni zakho zenzayo noma ekuhlaleni kwakho noma empilweni yakho kunabantu abahlala behlalise kambi bekugange, futhi kunabantu abahlala befisela izinto ezimbi zokuthi nje impilo kuwena ingayi phambili. Kodwa khona kunjalo fanele ubhekisise abantu esuke ubabone lapho kade bekugijima noma ubaleke, uyabona ukuthi ba abantu abakanjani abalwa nawe noma abantu abasuke beyisiphi isimo. Kodwa nje imvamisa uma uthi uyaJahwa uyabaleka ephusheni lisuke lisho izitha ezihlezi zenjani uzibalekela, shuthi umuntu ohlezi evika izitha kakhulu empilweni yakhe, uyabona. Ake ngiphinde futhi ngithi uphinde wena uziphuphe ugijima, kodwa la ugijima khona kunabantu ogijima nabo.
mhlawumbe uzibona uyaphambili uphinde uzibone uhlehle. Okusho ukuthini lapho kuwena? Okusho ukuthi impilo oyiphilayo wena uphilisana nabantu abakubangisayo ngendlela yakho yokuphumelela, abakale wena ukuthi make waphumelela wena nabo bazophumelela, noma balwisana nokuthi wena abafuni wena ukuthi uphumelele bona bengakaphumeleli. Uyabona, uzolokhu uthuthu uhlahlala babone bagijima phambi kwakho, abantu laba abakufungela, bakubhale phansi, abakukhulumile, angeke ngize ukubhale phansi, kodwa nje bakufungile ukuthi mina ngeke aphumelele lo, mina ngingakaphumeleli, uyothi ephumela nami ube ngiphumelele. Kodwa-ke uma kwesinye isikhathi bengaphumeleli wena usuphumelele, ubogada-ke dadewethu noma siswami ukuthi lokho abakwenzi ngokuthi ngoba khona imizamo abayenzayo ukuthi nabo baphumelele. Yindlela abangenza ngayo ukudonsela wena emumva, le ndlela othi ufuna ukuyihamba bakubangisa yona lezi zinto ezihlela zempilo yakho ukuthi ufuna ukuphumelela, nayo yonke imicabango yakho emihle othi uzama ukuyenza, kube khona izinto abazozenza ukuthi wena ungacabangi into eyaphambili, uvele ungene kwezinye izinto ezingeze kusize ngalutho. Ugcina nalezo zinto ezibekile zempilo yakho ukuthi wena ufisa ukuthi ubela nempilo zigcine zingalunganga-ke. Iyona ndlela basuke bekubangisa ngayo leyo. Okwanamhlanje-ke bafowethu ngicela ukuthi-ke ngime lapho-ke, ningakhohlwa into engiyikhulumayo ithi enene, uma uziphupha wena ugijima, okusho ukuthi uyatshengisa ukuthi angapheli amandla akho, qhubeka ngale ndlela wenza ngayo izinto zakho ozisuke uzihlela. Bayakubona, bayabona ukuthi lokho okuzamayo uyakudinga, bayakutshengisa ukuthi lokho okuzamayo kuyikona, futhi qhubeka ngaleyo ndlela wedwa. Njengoba usuke ugijima, iy'ndaba zakho zingaphumi ngaphandle ungakayilungisi into yakho ingakalungi, ngobani ungaze uthole iy'mbangi-ke futhi, nanokuthi umuntu ozozisiza ozohamba le ndlela le uwena, njengoba usuke uzibona ephusheni. Uma uphupha uJahwa, abantu laba suke behlale bakugange. Uma kunohamba phambi kwakho, umuntu lo osuke imbangi ongafuni ukuthi wena uphumelele engakaphumeleli. Okwanamhlanje misale lapho-ke, ngiyabonga.